Kunezinto engizokhuluma ngazo la. Lezi zinto engizokhuluma ngazo zizokwenza abantu abaningi benganginambithi kahle. Abantu kodwa abaneqiniso, lento engiyishoyo bazoyizwa futhi bazoyibona. Into engifisa ekugcineni ukuyikhanyisa ukuthi ibandla elikaJesu ngoba uhlelile, kumele abantu bayibize ngegama lakhe, kumele abantu bekholwe egameni lakhe ngoba vele basindiswa ngegazi lakhe, babhabhadiswe ngomoya wakhe. Ngifisa la ukuveza iy'nkonzo abantu abaphatheka kuzona. Ngizoveza inkonzo nobubi bayo. Umuntu ozo-ofendeka, ngicela ukuthi azi ukuthi angizami ukuyiveza ngingcono, kodwa ngizama ukumkhombisa ukuthi umuntu oyibiza ngegama lomunye ufile kuKristu, and umuntu akasindiswa ngegama lomunye ngegazi lomunye kuphela elikaJesu. Uma sibheka la iPostoli, 12 Apostolic Church, i-Old, i-13 noma ngaba yiphi, libiza omshumayeli, odistrict, o-Oster, abaveleli, so on and on. Uma siya laphayana encwadini abase-Efesu, sothola ukuthi izakhiwo ezanikezwa ukuthi abantu bakhe ibandla ngazo, abavangeli, abaprofethi, abafundisi, abapostoli, abelusi. Iy'nhlanga ezihlanu lezo ezenza ukuthi kuhlanganise umzimba kaKristu. Obviously seli-disqualified, and the-majority-ke kuleli bandla abashintshanga, bathi senzo kaNkulunkulu nokwenyama futhi sophinde sikwenze. Kuningi-ke abakwenzayo okubunuku engeke ngikusho. Mase kuba khona iZayoni. iZayoni kwakuthiwa khona intaba yaseSiyoni. Intaba yaseSiyoni kwakuthiwa uma uyithinta uyafa, noma isilwane siyafa ngoba yayingcwele. That means ngale nkathi abantu beyibiza ngeZayoni, that means bona basasalele kuloya mthetho wokuthi bona zonke izinto kumele zenziwe ngokohlelo likaNkulunkulu, ngomthetho kaNkulunkulu, which is unlikely today because iZayoni ey'ningi seyixuba namadlozi, ezinye zithi zikhuphula isithunywa, ezinye zithi isangoma, kodwa futhi at the same time ngisayoni noma ngumthandazi. There's a confusion there because uma la ubheka akuhlangani manje lezi. That means abantu sebezakhele njengoba bezakhelile nakwiPostoli. Mase siya emaromeni, amaRoma okokuqala akashisa impepho laphaya, nenkonzo yokungcwaba yabo kukhulu okusabisayo abakwenzayo. Kube khona nezinto ezinye ezenziwayo uma kwenziwa irosali, kuphinde futhi uma kuzofundiswa indlela yakhona yokufundisa ayisahambi nescripture ngoba manje sebefaka uMaria. Kubona uMaria manje usemkhulu, uJesu as much as eyinkosi amakhosi akekho omkhulu. That means these people are glorifying women more than the Son of God. That means are glorifying uMaria. Kanti uMaria, to be honest, akayilutho ngengidlale ngawo. Umuntu owutho uJesu. uMaria njengoba engelutho ngoba kuyisitsha nje, nami ngiyazi ngilutho, but what matters ilo ongaphakathi kwami onguJesu. And uma ngifa mina kuzokuphela ngami, kodwa uJesu uzoqhubeka abe khona. Ngiyisitsha nje, okusho ukuthi uma abantu bezobheka isitsha kakhulu more than uJesu, that means sebe-disqualified labo bantu. Kuzoba khona-ke amanye futhi angaphansi kwamaRoma, amaLuthela noma hlasimpe ama-Wilsoni, Wilsons, konke lawa ngaphansi kwalowo mkhakha. Bagxile kakhulu ey'ntweni lezi zesintu
at the same time futhi bayakholwa, ngamanye amazwi bahamba ngomthetho, kodwa manje kahle kahle abawugcini wonke umthetho, ngoba phela umthetho sengathi ungawugcina wonke, ngoba uma uphula wodwa usu-disqualified. That means laba, as much as uNkulunkulu ekhona, bathi uNkulunkulu asikholwe, kodwa bona bamkholwa ngoba basabamba umthetho. As much as bengashumayela kamnandi ngoJesu, but why is it besabambe nezinto zesiko, besabambe izinto lezi uNkulunkulu angafuni ukuthi siyibambe? Uma sibheka la, kukhona-ke ibandla elinye ekuthiwa uShembe. uShembe umuntu njengathi. Obviously, as much as bengaclaim ukuthi bakhuluma ngoNkulunkulu, uNkulunkulu wakhuluma kuShembe, noma uNkulunkulu useduzane noShembe, but thina we believe kuJesu ukuthi wafa wavuka, nokuthi amandla akuyena onke. Asikholelwa kumuntu onjengathi noma kumuntu ofile. Yabona leyo nto leyo, okusho ukuthi bona sebedisqualifayiwe ngoba babheke umuntu uShembe. uShembe igama nalo lilodwa lelo, akulona-ke igama likaJesu lelo netholwa encwadini kaNkulunkulu. That means leli bandla leli nabahamba kulo sebedisqualified, ngeze bengene embusweni. Uma sibheka la, sibheka lana ama-Muslims nawo, uma ubheka indlela noma isakhiwo sabo, kuchitheka igazi ukuze kwakhiwe amandla. Bona bathi iso ngeso, nezinto futhi abayishoyo uJesu abamboni eyinkosi, bambona ewumprofethi nje, and umuntu abamazisa bathi uNkulunkulu. Kanti mesikhuluma iqiniso, uNkulunkulu nje eBhayibhelini igama elithi Allah alikho. Yabo leyo nto leyo, okusho ukuthi izinto abayishoyo bona ngalo uNkulunkulu wabo abamglorifayayo azikho, eyikhona ilezi zikaNkulunkulu ola eBhayibhelini. Noma bengayifunda iQurane, kodwa kusalayo iQurane singathi moyifunda ungafunda neBhayibheli, ukwazi kokubili, ngoba umsindisi simthola la eBhayibhelini, neqiniso sithola la eBhayibhelini. iQurane nabo seke ngazama ukuhlala nabantu abayifundile, noma ngayifundanga yonke, but I know very well ukuthi abaprofethi baningi laphaya, which is why nabo bedideka uJesu bengamboni ukuthi uNkulunkulu. That means sebedisqualifayiwe lapho nalaba abantu ababangaphansi kwakhona, as much as they could be so dedicated ekuseveni nasekukhulekeni, but these people are being disqualified because insindiso kahle kahle ayifunyanga khona kuma-Muslims. Uma sibheka lana-ke sesiya kwi-Buddhism, Hinduism, ukukhonza abanonkulunkulu, iy'thixo, iy'thombe ebaziweyo, noma ngaba yikuphi, labantu laba kwi-judgment kaNkulunkulu ngebaze bame, bazodane belahlwe just because bebengayigcinanga intando kaNkulunkulu, ngoba manje bebekhonza ey'thombe ney'thixo. uNkulunkulu into le angayifuni ukuthi lento yenzeke, ngoba mesibheka la incwadi, zokhuluma ngencwadi kaMathewu 7:21, uJesu la uthi ozongena ebusweni wezulu yiloyo ogcina intando kaNkulunkulu, ongeyazangene yilo ongayigcini. Ngizolisho nje njengoba linjalo, akusibo bonke abathi inkosi inkosi abazongena embusweni wezulu, kuphela ilabo abenza intando kaBaba osezulwini. That means abantu abenza intando kaNkulunkulu yibona bazongena. Noma singathi uJesu uyinkosi, nathi uma singayenzi thina esikholwayo, thina sonza njani? Solahlwa. Abantu-ke abangekho kuJesu, bona ngebeze beme ekuhlulelweni, vele bayolahlwa. Kodwa abantu abakholwayo bebe beJesu abangayigcina intando, bona ibona uNkulunkulu ayobalahla, ngoba bona bakuJesu kodwa intando abayigcini. Yingakho kumele ukubalekele ukuthi uhambe uyokhuluma izinto ngoKristu ekubeni uKristu ungamphileli. Kumele uKristu umphilele ukuze ukwazi ukuba kuye nokuthi na akwamkele. Kunabantu la emhlabeni abafike bakha amabandla, bawaqamba amagama,
nabantu abenza lo following abengayibizi ngegama laNkulunkulu. Ngale nkathi-ke umuntu usumlandela, lo muntu lo engakutsheni yena ukuthi landela uJesu, into ezokwenzeka ukuthi uzobhubha ekugcineni uma uyibiza ngegama lakhe, uma uyibiza ngegama likaSizwe wakwaNtuli, ngoba phela uLuthela, uMartin Luther uwumuntu, uWilson, ama-Wilson, lo umuntu uWilson. Uma usubheka laphana intaba yaseSiyoni, kahle kahle uJesu yena intaba engcwele kakhulu, kahle kahle uyena intaba yaseSiyoni ephilayo, meaning konke lokhu kuyinkomba zaloko okukhulu okukaJesu, ngoba-ke ibandla selaqanjwa kwathiwa the church, laqanjwa ehlane, yibandla lelo uNkulunkulu alihola ehlane, bebaningi abantu, okusho ukuthi sekuqanjiwe. uJesu ibandla alifela yileliyana etholakala encwadini laphana ethi kuPeter, Peter, kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, ngiyakunikeza ihluthulelo, amandla esihogo akasoze alehlula, okubophile emhlabeni kuyoboshwa nasezulwini, okuqaqile emhlabeni kuyoqaqwa nasezulwini. So uJesu la ukhuluma ngebandla. Uma sibuyele emuva khona la athi, I will destroy this temple, in 3 days I will build it again. Phithizani leli temple, in 3 days I will build it again. Ngenze mistake, uthe phithizani leli temple, in 3 days I will build it again. They were confused, thinking ukuthi usho leli sonto leli abalakhe for 46 years. Kanti uJesu usho ukuthi uzoba avuke ngosuku lwesithathu, ibandla lizoba umzimba wakhe. So right now there is no need to name isonto ngegama lomunye umuntu, noma hlasimpe ngendlela yethu bazothi abantu ngisemthethweni. This is not umthetho. Kahle kahle, this is the truth ukuthi uJesu should be getting the credit. I can't name ibandla ngegama lami. Who am I? I'm not even written hlasimpe encwadini engcwele yokuphila. Hlasimpe I'm not even included in the mercy of God. Why mina should I name ibandla ngami? What did I do there especially kangaka eyenza ukuthi abantu ngize ngibahole? God can't trust umuntu onjengami to lead abantu. uNkulunkulu uyithemba yena to be the one owumalusi wezinto. That means umuntu obekiwe la should be abiding ngezwi laNkulunkulu, ahambe ekulo, kunokuthi yena athi abantu abamlandele. Khona nje la kwelinye ibandla ngangikhonza kulona, kwakukhona abelusi, ngicabanga ukuthi basebebaningana nje. Ibandla lahlukaniswa phakathi ngenxa yomhobholo. Omunye wahamba wayolibhala ngegama lakubo, ngoba vele ubaba wakhe wasungula melibhala ngegama lakubo, wathi it's a family business. Abakhokheli laba abanye bona ngokwabo babese befuna ishare, ngoba bekuhlangene babebaningi kakhulu, babefuna iminikelo. So manje babona la madoda ukuthi sonke singabelusi, so thina asiyitholi le mali etholwa yena yodwa lo, ngoba enjani nalona ekhuluma futhi wayekhuluma nje futhi kubonakala ukuthi ngempela uyena osomaqhuzu. The thing is babe wrong lapho ukuthi bemjikele lo ngokuthi itafula befuna ukushare naye, ngoba phela la kubo lo laqala ubaba wakhe. Babe wrong, babefuna laba beyeke beqala kwabo, lahlukane ke phakathi kibandla egcineni, ngoba phela vele that was a business for him and elakubo. So ngizama ukuthini, into yomuntu uNkulunkulu uyayiyeka, akayibangisi, kodwa wazi kahle ukuthi ekugcineni abantu uzoyibamba into ayifunayo kubona. Uma uNkulunkulu eseyibamba into ayifunayo kubona, abantu babonakala ngombala ukuthi banayo noma banayo, ngoba egcineni uyobe sethi imisebenzi. uMatthew 7:32 uyothi
hambani la benzi bokubi, phindani la kade nisebenzela khona, angikaze nginazi. Lapho uJesu ebesexosha abantu ababelandela abantu ekade beyiseva bona, uNkulunkulu bengamsevi. It's possible ukuthi umuntu ayiseve yena kodwa uNkulunkulu angamsevi. Noma engakhuluma ngegama likaJesu kodwa kudla yena eswini, izinto ay'khulumayo vele egcineni yizinto ezi-meaningless ngoba abantu abakhomba kuJesu, ubakhomba ey'ntweni zakhe. Yes, some people would say I'm parading, but this is the truth. Iqiniso leli kaNkulunkulu ukuthi kumele abantu ungabadukisi. You need to tell the people the truth ukuthi Jesus is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except by him. And we know that because uJesu encwadini John 3 verse 16, the word says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son to the world, so that those who believes in the Son may not perish, but find eternal life." uNkulunkulu wathanda izwe kangaka wazonikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba lowo nalowo okholwayo yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu la wanikela ngoJesu ukuze uJesu abe umsindisi wethu. Uma kuJesu sizosindisa abantu thina masiyabantshontsha sibabize ngabethu, kukhona nje abantu ababulalanayo bebulalela ukuthi umuntu usedla abantu babantu. Bozoshumayela ebandleni nomuntu athi umuntu ngicela ukuza uzokhuluma kanjani, noma athi umuntu mina ngimisi noma ubani etafuleni lami noma ebandleni lami akhulume nabantu bami, noma umuntu akukhombe ngesibhamu athi kade uthini kubantu bami. Ngeke uze umlwele umuntu kangaka ungayibhekile nawe kuyena. It's obvious labantu laba basebenzisa abantu not as ukukhathalela imphefumulo but as objects or money machines. Lezi zinto-ke lezi ziba nzima ngoba uNkulunkulu uyakusilandisa ekugcineni ngalabantu laba. Sengigcina into engifisa ukuyisho ukuthi abantu abankulunkulu batshele ngoNkulunkulu, mase wena uthula phansi. Isebenzi sesihle sitshela abantu ngoNkulunkulu mase siyathula phansi.